Ukufa kwafica amaqhawe kugijimisa amavaka. Kwampumelelo kuphila iqhaka ukho umhlaba wamavaka sibabonile begijima belanda igubhu bethi bazama ukuphila kanti balanda ukufa nezilwane ezizobaqhatha nedluzi. Nangomunye ethatha intambo ethi uyayikhunga ngoba impilo isiqala ukumhlula uyasukuma umndeni uyakhuza. Uthi uzoletha umkhokho omubi ekhaya ngisho nethuna lakhe kumele libe ngaphandle komuzi. Umoya wakhe uyoba undingasithebeni ngoba ngeke bamukele ngisho nakwelamathonga. Thandazelani umoya wokuhlola imimoya ukuze ningahlangani nezinto nithi nifuna ukuphila kanti nihlanganezana nokufa. Nginibelele babukela emakhaya igama lami uSinikwe Imbongi nginamkele kuhlelo oluyintandokazi yakho kona la kumcebo umfana kaGogo YouTube channel. Uyazi ke mase sila asanga nje ukuzodlala sosebenza mkhulu ngiyathemba uyaphila ngicela ubingelele abantu bakho. Anginibingelele bakwethu ngithi kunina nonke thokozani mina ngumcebo ofana kaGogo uMashiya Mahla ufuze fulela iqadi elihle ungcobo omkhulu thina ke safaka umuntu enqini savuka sakhwifilanga thina amanye amadoda ebuya ngamahlahla sabuya ngeenkomo sengisho mina kunompunyupunywana ophunyuka bemphethe uma favuke njengeda ngabala intombi zimbuka zihamba zamasokazo yahoshi mama bakwethu yabona mfowethu mesibamba kanje vele ngicabangisa ukuthi kazi ngeyikhathi zakudala kwakuphilwa kanjani mosokubongelwa. Uyabona mkhulu ngoba vele lento sisuka vele kwasendulo. Isukeni mandulo mfowethu. Yazi mkhulu namhlanje bengingathanda nje mhlawumbe mkhulu ukusendlalele ngendawo yokubethela. Ngoba kwesinye isikhathi unokuthola mhlawumbe kuthiwa kulomuzi athi sifuna ukubethela ngensila yomuntu wala ekhaya osiwashona. Lokho kusawukubethela na noma sekuwumkhuba. Hayi mina ngibona ngathi mhlawumbe ukuthwebula lokho ufana nokuthwebula idlozi. Indlela ke mkhulu okuyiyona yona mhlawumbe nenqoba mgomo yokubethela umuzi ihamba kanjani? Ukubethela mfethu kufana njengokuthi nawe nje usuku uyiqinisa. Umehluko nje kuphela esikutheni wena mfethu usukuqinisa amagceke ukuthi kungabe indawo engadlalelwa abathakathi noma igebengu noma abantu mfethu abafuna ukucikelela lo mndeni phansi njengokufaka mhlawumbe imeqo nayo yonke leyo nto. So ukuqinisa igceke kunegama lakhona mfethu ukubethela and futhi nakhona ekubetheleni kuba khona namanye ama process wena mfethu ekutheni la uhambe khona uyokhipha ubumnyama kufana nje ukuthi mfethu njoba nawe usukuqiniswa uqala uhlanjululwe eqala before uzuba umuntu oqiniswayo ngoba kufana nokuthi mfethu uma uzoqiniswa ungahlanjululwanga kufana nokuthi umbethiswa ukuqina kodwa enyameni ebolile izinto ngisho shuthi inyama meli ihlambululwe eqala ikwazi ukuthi ibuyele esimeni bese emva lokho ke uyathakwa ngendlela ethize ukuthi nawe mfethu usuphuma usuyohlangabezana nomhlaba ungabi umuntu ozofike ube ntekenteke ushayeke kalula. So ikanjalo nasegcekeni uthola ukuthi umuntu mfethu usewathenga umuzi mele umuzi uthengile lo muzi uqale uhlambulule ngokuthi mhlawumbe ugezwe amagceke ususe bonke ubumnyama mhlawumbe balo umuntu ade uowner wasekuqaleni ukuthi akubanga ukuthi mhlawumbe uzakhelile ususe zonke izinto ngoba phela ngithi uyazi ukuthi umuzi nomuzi ubika edlozini elithize. So ufuna ufika uqala ugodluze lezo idalwa zalowo muntu oyehlala lapho ekuqaleni bese emva lokho ke musuqedile bese uba umuntu ke osubethela uqinise amagceke ufake idluzi lakho mfowethu injalo nje. Akuyezwakala mkhulu salapho vele kule ndaba yomuzi nekhaya kunento enginokuzibuza yona ukuthi mkhulu kuyini ukubaleka kommese wasekhaya ngoba ngibona indlela uphathwa ngayo uyavikela uyaprotect so mhlawumbe ngokusichazela mkhulu ukuthi ubaleke ngayiphi indlela. Usho lo mmese lo okuyiwona wona ummese wokuhlaba noma lo wokuhlaba mkhulu lo ukhisha mhlawumbe makunomcimbi ukhisha lo mmese lo mmese mfethu ummese phela mfethu osukuphethe mfethu igazi lomndeni ngoba ukhumbula ukuthi mfethu mokusuke kuchitheka igazi lisuke lichithelwa idlozi liyafika lapho kuba ulona elizobamba lo mcimbi loyo. So lo mmese okuwona okwazi ukuchithelela idlozi okwazi ukuchithelela idlozi igazi ubaluleke more than igazi lelichithekayo. Izinto ngisho ngoba iwona omqali wemcimbi wedlozi.
ngoba ukhumbula ukuthi kumele ngachitheki igazi kufana nokuthi aningakaliniki idlozi into elifunayo. Ingakho ngesinye isikhathi uthola ukuthi uma uhlaba inkukwana kwaba khona igazi elichithekayo, idlozi liyajabula. Idlozi ngaso sonke isikhathi lifuna igazi elichithekayo. So inkukhu kuyikona nje kuphela ukuthi usuku lisukumisa nje idlozi, but nje mfowethu uma uzohlaba nje inkomo noma uhlabe nje imbuzi, but ummese obalekile kakhulu owenxeba mfowethu lo okusuke ufakwe enkomeni, noma inkomo yona ingayi emsamo kodwa inxeba lenkomo likhuluma into ebucayi mfowethu. Ingakho uma ufuna ukuqotha umndeni kuyomela ukuthi uthole ini, uthole lo mmese loyo. But ke mfowethu ke ngiye ngisho ke nami ukuthi ke lo mmese ukuthathwe ubeke umuntu othize, yabo mune safe nakhona uyawufaka kwi safe, kodwa munendawo la ungafika ufihle khona ungabonwa kakhulu, ukhishwe wena ngoba usuyohlaba, kuba kuhle futhi nakhona lapha. Ya ngiyacabanga ukuthi ngiphenduleke. Iphendule kahle mkhulu, kuyezwakala. Ngoba ke mkhulu namhlanje singachithi isikhathi ngaliyo ndlela mkhulu. Ngicela ukuthi nje sivele sihlale kule favorite part yethu. Ngiyacabanga ukuthi sokuyi favorite part yethu yimi nawe ababukeli le yama testimony. Singene khona. Ya sivele singene khona mkhulu. Mfowethu bengithi mhlawumbe usazongibuza omunye umbuzo. Ngithi kubafundisa kancane lapha. Kodwa kuhleke bakwethu ke mesivele sigibela phezulu kwama testimony ngoba bathi umkhulu ukhuluma kakhulu. Uyabuzwa ngakha. Elindele ukubuka lama testimony nina. Bakwethu. Kodwa ke kuyini ke ukuthi ke ngesinye isikhathi abantu bathi ukuba nolwazi kancane nje bezwe nami ukuthi in my point of view yabo ezinye izinto ngizibuka kanjani zedlozi ngoba inyanga nenyanga mfethu inendlela yakhona eyakhuliswa ngayo or inendlela yakhona isintu esireceive ngaso. So i-collection ye-information mfethu imihlala endlebeni ehlukahlukene kufana nokuthi mfethu uyakwazi ukuthi utakule umuntu ongazi umphendule abosiyazi ngokuthi umbekele ukuthi kuphilwa kanjani esintwini yayizinto engisho. But ke mfethu kasigibele phezulu kwayo indawo yabo. So nje mfowethu ke lana ke sizothi sashafu sinywe bezingangena ungangena awuzweke phakathi inside osisize ke ngathi ke angaphuthuma umuntu oyibamba fast. Ayaringa kuyikona nje kuphela ukuthi usapheka ubhontshisi. Ikatsamadina vele. Thokoza. Hello. Thokoza Gogo, right? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila Gogo. Ngiyacabanga ukuthi asikufonele ngesikhathi esirong angithi. Singakwazi ukukhuluma. Ngiyafonela ngesinye isikhathi ngisese busy nyana. All right Gogo, ayikho inkinga Thokoza. Yabo. Anginalutho bakwethu, anginalutho phela ungathola ukuthi uhleli nowakwakhe and phela mina le show le angiyakhelanga ukuthi ngixabanise abantu ngoba phela ngiyaziyo ukuthi ngiyinyanga errong yabo ebambisa abantu ngenkani sakubamba nazo ke usenze kanje ubuye futhi phakathi inside. All right. Mina ngiyalibuyisa ithemba kwabantu kakhulu ngiyalibuyisa ithemba kwabantu mfethu. Sibole it's calling or it's ringing. It's calling Nkosi yami bandla idatha. Akanadata mfethu. Sothola umuntu. Sibheke omunye ke nkalakathi. Testimony ngoba phela ngiyabasave. Khona omunye ade ngiphaphela lapha kwilentuzana yami kwi-YouTube. Athi inyanga eney'namba zabantu kanti mfethu siphile emhlabeni onjani ngempela. Ngoba phela abantu mesikhuluma nabo kwi-WhatsApp ungangaba kanjani inamba yakho. Utshengisa ubudomo, ubhizi ne-YouTube akabuki izinto ezi-productive ezenzakalayo. Ufuna ukubheka into e-wrong lapha. Abantu banjalo. Ilaba abanesichitho. Yabo. Uma unesichitho vele uba njalo. Uma unesichitho ufuna ukuchithela nabanye ngenxa yezichitho zakho. Yebo. Uthi iboneke lapha na ke mfethu. Okay. Ngibaphi phakathi inside. Awuzeke. Awuze. Sibayeke abantu abanezichitho Nkosi yami. Siqhubeke nempilo sidlondlobale siye phezulu. Awuzweke nazo ke iyaringa.
intokazi enhle. Hey ngiyaphatha ama customer amahle. Hey mkhulu. Ngiyatshela wena. Bahlupha nje ngokungalibambi ucingo ke. Angithi phela izinto zabo sezirathi obvious bagoniwe manje mkhulu. Usesifubeni sika Jack. Yabo. Ungaphendula ucingo usesifubeni. Hayi, uyaziva uthi lo like ngihlupha lo. Hey, ulike nje. Thokoza gogo. Sanibona. Right salukazi. No, siyaphila njani? Hey, wazwa nezwe limnandi salukazi. Hey. Ngiyalibongela. Okay. So manje lana gogo sinento esishuthayo ka YouTube and siyabona ukuthi uke wasendela i-testimony phambilini. So ngithi ke angikufonele ngibuza ukuthi wasizakala kanjani and iziphi inkambi ezakusiza. Uyangizwa gogo? Hello? Uyangizwa? Hello? Uyangizwa gogo? Hayi ungathi ungimutile mfethu shuthi unenkinga ekhona. Thokoza gogo. Thokoza? Hello? Uyangizwa? Ifoni yami yayichiphiza Nkosi yami yazi. Oh bese mhlawumbe awuhleli kahle. Sibuye sifone. Hello? Sibuye sifone gogo. Uyangizwa? Ngiyakuzwa gogo bengibuza ukuthi mhlawumbe isikhathi esiright sokufona noma sibuye sifone. Ngicela ngifone ngifuna ukudiscussa le phone. Alright ke gogo. Hayi ngathi baninkinga phela kuyabanda kulezi insuku. Ngeke ungabe sesifubeni sika Jack. Manje uyabona ungabe sesifubeni sika Jack yabo. Asenzeni kanje naye sizorefshaflisha ke sibheke omunye Nkosi yami. Hey singene. Yeah, phakathi inside. Okay, phakathi inside. Othi simboneke lo. Mhlawumbe uze nezindaba ezimnandi. And iyaringa futhi. God please. Wow. Thokoza. Yeah, good. Alright salukazi. Right wena. Ngi-right gogo. Kunento esishutha la yaka YouTube gogo. So siyabona ukuthi uke wasineza testimony phambilini. Bengisacela nje gogo ungitshela ukuthi wathenga ziphi inkambi kukuhambela kanjani njengamanje. Angikho kahle manje lapho. Oh, hayi okulungile gogo ungixolele. Yeah. Thokoza. Ngiyakutshela. Bayidlalele esifubeni sika Jack mfethu. Nisixolele bakwethu sizuma kanje. Asikwazi ukunenza ama-appointment ukuthi sikwazi ukuthi ke sizokufonela ngoba leyo nto le izosuka isenze singathi asithembeki. So ngcono mesiliye senza kanjeni isikhafula kulungile. Akunankinga yabo kuyikona nje kuphela ukuthi ozokwazi ukuthi agcine ekhulumile kuzosisiza ukuthi ke kuzosiza mfowethu kuzosiza lokho mfowethu. Thembe ukuthi lo hayi. Uthi sibone. Oh. It's calling. Hey. Hayi mfowethu ngithuli isigqoko manje ngathi ngizogcina nginika wena mfana kithi. Sizama ukugcina. Hayi. Sizama ukugcina. Ngingena. Phakathi inside. Alright, uthi sibo. Losomthola. Awu, simuzwe. Thokoza gogo. Thokoza mkhulu. Alright salukazi. Siyaphila kanjani? Isikhathi esiright sokuthi sikufonele isikhulumi. Yebo. Alright. So lana gogo sishutha into yaka YouTube wena salukazi. Njengoba sishutha lento ya YouTube siyabona ukuthi kunamakhambo wakwathi engakusebenzela. Wasinikeza i-testimony. Manje ngifuna ukwazi gogo ukuthi kwahamba kwagcina kuphi wena salukazi and manje akuphethe kanjani amakhambo. Ayasebenza bese kakhulu. Hey. Anguzwa gogo qale phansi lapha ngathi network eshayile.
Nithi kuyasebenzeka, hey. Yeah. Ngiyafutha amalanga. All right. Amakhambi akamcebo hayi, number 1. Okay, Ambuyisa umuntu ohambile. Ayambuyisa umuntu athi uhambile. Athi mina ngisafuni. Umphuthi hayi. Wakhafula gogo. Hayi khona. Uyamkhafula umuntu abuye la ekhona. So wena gogo wathe ngesikhafulo wabuya ubaba. Wabuya. Go reverse. Nathenga bathi yini le yangaphansi. Hayibo. Sibambele. Hayibo. Hayi zizobuya. Zizobuya empedeni. Ukhalisa kwembuzi. Yey. Maye. Ngiyakutshela gogo, ngiyakutshela wena. Phela lapha ngithakile gogo angidlali. Uvela ukhulume kaye wani uthi hayi kufuneka lokhu vele kumbeni nje. Uze ngecece kwi-account. Ngoba phela yonke into iqala lapha eMzansi. Mokumnandi eMzansi Afrika, hawu. Kuyohlezi kumnandi. Kuyoshelela. Manje ocabanga uthola ukuthi unomzansi ongathakwanga ngesibambelelo ufune uqinise. Fudumale gogo. Hayi salukazi wavele wangeza ubebebe wena salukazi. Yazi ngiyajabula ukuzwa testimony emnandi kanje. Testimony yesikhafulo ukuthi umlandeli wabuya mase buyile wamvala ngesibambelelo usehleli nje uzinzile. Samshane leso lephupho. Wena phela manje usuyambophela ke manje wena gogo phela usumvalela straight ejele. Hayi akavaleke. Yeah. Ubuya le nale. Gogo mina ngiyakubongela salukazi inkambi zami ezikusebenzela yabo nomuntu obukayo lapha liyabuya nethemba kuyena ayibo into ngisho salukazi. Yebo. Yeah, hayi kulungile ke gogo ube nobusuku obumnandi. Abathengi bazokhala. Gogo. Bangadlali. Siyabonga salukazi. Siyabonga ukuthi aniqhuquzele njalo gogo lapho niqhuquzeleke nani nisondele. Ngihlezi ngine-special gogo. Ubatshela ukuthi phela i-special zami akubizi ukuba la ekhaya. Hayi u250 nje uzothola iswat sakhe yonke. Khombo. Yebo. Uhlala uphethe yonke into. Gogo, uyi-relationship nempilo iba right. Washo wathi uma ungayisukumeli izosukumela ubani. Salukazi hayi. Siyazibongela salukazi nathi la ekhaya mawukuthi abantu bayakuthola ukusizakala. Into emnandi le. Hayi. Akube mnandi emjolweni. Hayi thokoza gogo kube nobusuku obumnandi. Negotiation sizokubiza kumalobolo negotiation. Ngibe umkhongi. Hayi ngiyakuzwa gogo ngiyakuzwa. Hayi ube nosuku olumnandi ke salukazi. Ngiyabonga kakhulu. Thokoza. Mfethu likuhleke njalo like before siyeziqhubeka nokukhuluma mfethu asimake omunye ngoba silibaziswe yilaba mfethu ade besingawatholi so asibenzele iqiniso abantu babone nomunye futhi yabo singene ungene futhi futhi mkhulu nkosi yami futhi nazo phakathi inside mfethu hey dosiza ukuthi usiphatheleni it's a calling. Asithole nomunye. Yabo, ama-option amabheki. La ekhaya, ngiyabona shintsha ngisho namafoni ngitshengisa ukuthi ama-testimony ayonke indawo mfethu. Futhi phakathi inside ngiyawaphatha ama-customer buka la yabona kodwa ungasithola usushada ngiyadlala phela abantu bami lama ngiyabahlonipha bafuna thokoza thokoza gogo right mina lana gogo ngishutha into yaka YouTube nasalukazi yazo so ngiyabona ukuthi uke wathenga ikhambi and la kusebenzela so bengifuna nje gogo ukuthi ubachazele abantu ukuthi basizakale kanjani and kuhamba kanjani kuyimanje yebo mkhulu so ungakwazi ukuthi uchaze lo noma umpintsheni
angazi mkhulu ukuthi ngichazela kuliphi because manje ngese ngothengile mkhulu. Okay, ngisho leli lakusebenzela wena gogo ngoba angithi ulana sikuchuze ngoba sabona ukuthi uke wasinikeza i-testimony. Yebo mkhulu. Yeah, so wasizakala kuphi? Oh mkhulu bengachaza ngophingo water kwamanje. Yeah, ungachaza ngawo wonke gogo sokulalela thina. Mkhulu uphingo water ngawuthenga I think ngawusebenzisa for waliphelanga iviki. Ha. Ngisebenzisile because bengifunela for ama client nani because ngisebenza esaluni. All right. So ngacala ngabona izinto zikhanya kuvuleka ama client eza. And there's this other day kune client engayicharge maybe 300 rand yafaka 800 rand. Ha, ugeze ngopinki. Yo, ugeze ngopinki water mkhulu. So nasemalangeni because bengeke ngasebenzisa no Kechayini lesi summer blazer. Okay, ayisinamandla leso ngiyasazi. Ngithole imoto ke robot ngithola sinomuntu ofuna ukujika ngakhona ngibona uthola sebayabangisana nalo ifuna ukumacala depend ekuthimba nomile. Hayi bogogo ungayisho leyo nto salukazi. Abantu bazi bashayisana impela. So on Sunday this passing Sunday ngeze ngathi this one sengikhohle igama laso but si green because sport day. Phela leyo umcebo isiwasho umcebo. Yini ke phamkhulu igama laso sengikhohle igama. Yeah, ngiyasibona lo umcebo isiwasho. Yeah. Ngeze ngaleso ke then saphuma out nomngane nami saya eShisanyama. It was late I think sihamba la around 9. Then nasifika lapha yana everyone was buying because kwafika ama drinks are different. I think kwafika 3 or 4 different people basithengela but akubanga ke khona ufuna inamba noma ufuna in because we was just waving nje ukuthi thank you from those guys. Then basihambela ke. Nje ngoba mnandi nje kanjalo nje gogo akekho wafuna uhamba nomunye ebusuku. Akekho nowacela inamba mkhulu. Yazi gogo lento umusu ukutshela abantu yona kanje ungaze uyitshela mhlawumbe umlingo. Ngcono ngoba iphumela emlomeni wakho salukazi ngoba thina mesibatshela abantu ukuthi lesasiwasho sinamandla abantu bangazi bayitshela sinamanga. Mkhulu hayi kuyenzeka mkhulu kuba ukuthi nje abantu sometimes they don't believe or basitshele ukuthi bonke abantu bamacola because basohamba inyanga eziningi babacola mkhulu. Awucabanga uzoqola umuntu ngo250. Oh I mean this other guy engimbone ngokumbone nini ngesha lo guy lesingathi namhlanje mkhulu. Namhlanje ulesithathu. I think ngimbone Monday naye wajika emgwaqweni wabuya kimi naye efika but kena ngaba like uyakhuluma cause umuntu wesilisa aba like yena ufuna umshado nani ngathi nayibo wena from the first sight sofuna umshado aba like athi yena nayibona mina uzibonela umshado ngasho ngathi bathathe mkhulu. Hayi mina ngathi ngizomfundisa ngizoshadisa manje. Ngizoshadisa mkhulu nangishada nje mkhulu ufuna ube khona usale. Hayi gogo ngiyofika ngibe khona ngishaya isuti nginganake ukuthi ngiyinyanga ngizoqinisa umshado wakho. Hayi gogo hayi siyabonga ukuza lawo mazi kuwena nasalukazi ngathi ngaliye kuhlezi kukuhle empilweni yakho uhlezi unethezekile ujabulile gogo yezwa. Ngiyabonga mkhulu. Ube nobusuku obumnandi gogo. Thokoza mkhulu. Thokoza. Mfowethu kwazi kamnandi bekhayina la ekhaya. Hayi mina mfethu angilazi leli langembathi idlozi. Lela ngembatha mfethu lenza imlingo kwabantu. Kakhulu. Lenza yazi uyalibona idlozi elikade lalamba. Ayi belilambile ukusiza abantu. Lilindele ukuthi isiphi isizukulwane esobamba kuqala. Ngathi mengibamba sathi ngiyahlala la. Wabamba impela futhi nawe wangadlali ngawo. Angiyazi mina lento ngoba nami mfethu ngiyakhuthala ngiyasebenza. Ngiyasebenza mfethu mina ngilona ivila ke mfethu. Umahlula igubhu impela. Umahlula igubhu. Umahlula igubhu impela. Asikhulu ngaphambi kokuthi sivale la. Kunento engiyibonile la mkhulu ukuthi kuneswasho esisha nje sha usiqale phansi wasenza. Ngicela ke mkhulu mhlawumbe umuntu ongayibonanga leyo video le mina ngikhulume ngaku usichazele nje ngaso ukuthi sisebenza kanjani yini igama laso. Lesade ngisithalizo. Mkhulu.
Alright, hayi mfethu igama lalesi siwasho umahluli igubhu. Mahluli igubhu igama lika Mahluli igubhu So ngi-challenge nje laba abanezigubhu engasebenzi. Angeke ngibize amagama abantu ngoba angibazi abantu abayidayisayo igubhu. Ngihlezi ngizwa besho abantu ukuthi kunezigubhu zabantu engasebenzi. Angibazi mina abantu abayidayisayo igubhu. Kodwa ke ngoba leyo nto isidumile ngifuna ukureplace ke iwasho zami ezisebenzayo zireplace lokho kuthiwa akusebenzi ngo 285,000 okhokha kwisigubhu caphuna nje u250 ufake la isiwashini ubona impilo yakhe iguquka so mfethu lapha ngisuke ngihlanganisile ovela abahleko omkhanya kude inhlanhla emhlophe mfethu ziningi nje impande engifakile nje ezinhle ezisebenza ngokukhanya futhi nakhona exhumana kakhulukazi nedlozi bese emva lokho ngifaka uRoseline mfethu udume kakhulu ke even namabhuna ayosebenzisa mfethu ebiyela ngawo mfethu ukuze ezokwazi ukudonsa ama customer ukuthi abantu bazothenga imbuzi iCape nezingulube yabo bese emva lapho ke ngithathe lo muthi wami okuthiwa umcebo okuhlaza lo othakiwe onenkakha onoju nekhekhele nyosi onendlondlo onebhubesi nengwe ebukhosi yabo bese emva lokho ngiyahlanganisa kube wona amafutha engiwasebenzisanga ngifaka kulesi siwasho so ucabanga ukugeze ngesiwasho esinengwe ukuthi ufila kanjani uhamba phakathi kwabantu ukuthi uba nalobo bukhosi lobo mfowethu nekhona inkakha into enhlanhla yabo so nje mfowethu isiwasho mfowethu engazi kahle ukuthi sizojika impilo zabantu zibeke eintabeni lapha kulesa siwasho ubika yonke into oyifunayo ngoba kukhona ngisho namabutho kusona isiwasho yabo nje ocabanga isiwasho siba namabutho mfowethu mfethu ngifana ngigedla mina so ubugedla bamele ngibutshengise ukuthi kunezinye izinto engangiyayitshela ukuthi kungangena esiwashweni but singene ngoba kunamabutho agangile kunamabutho amahle so thina sisebenzisa lawa akwazi ukuthi umwathuma angaxabani nedlozi yayizinto engisho bese emva lapho ke sihlanganise bese sifaka umkhando phephula because kumele sisinikeze ukhala sihluke yabo kunezinye ungathi uthathi wafaka ukhala hodwa ungazi ukuthi sona siphi osikhande ngendlela ethize yabo so mase iphephula ngiyazi ukuthi ilesi yabo so ikanjalo ke mfowethu indaba yami ngikula kezokala abaphila abantu ngiyathemba ukuthi nani lapha emakhaya yes ukuthi akudlala la ekhaya ngiyacela niqhubeke ni-like and subscribe omkhulu asibe sibakhumbuza phela ukuthi sisebenza kuphi kanjani bazosifikela qathatha alright ke mfowethu mina ke la ngisebenza khona bokhona amakhehla ngisebenza Soweto opposite ama-towers e-Orlando eBaramall kunendawo okuthiwa ise-Madam Terrace ila isigodlo sami sikhona ngisebenza Monday to Friday ngisebenza Friday to Sunday and then emva lapho sinebhavu lapho bese emva lokho into esiyenzayo bokhona amakhehla ufika la uyakwazi uthola abasebenzi bami bakwenzele konke okufunayo mengingekho mina mhlambe ufuna ukufika Monday to Thursday but mengikhona uyakwazi ukuthi ungibone ngikufaka ebhavini ngikugqumise Sunday siyahamba semanzini siyogeza bese emva lokho ke kulabo abahlala eJohannesburg but uthola ukuthi akafuni ukuze esigodlweni uyakwazi ukuthi uthenge umuthi bese emva lokho ngihambisa odriver bamahala odriver beze kuwena qathatha bezokudelivela so iUber ehambisa umuthi bese emva lapho bokhona amakhehla kulabo abahlala ko Cape Town Durban Pina Kimberley siyakwazi ukuthi ke sikukhoriyele usho nje uphepha useduze kwakho ukhiphe u60 or 110 bese emva lokho siyakukhoriyela and then emva lapho bokhona amakhehla ke kube khona ke lana khona siba nezipesheli umhla ka5 umhla ka1 umhla ka5 umhla ka10 umhla ka16 umhla ka20 umhla ka26 bese emva lokho kuba ukuphela ke la bese siqale inyanga futhi kanjalo so bokhona amakhehla ila ngimakhona ke mina hayi nisale kahle babukele emakhaya siyabuya futhi namanye ama testimony lindele episode ngithi ke thokozana